umoya mawethu umoya ungithusile kwipost yakho khona la ofike ngibuke ebusuku uthi can these bones hayi bafowethu live again bese ngiprepare intshumayelo kodwa kwakhona into ethi kimi if these bones can live again Hallelujah, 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 hallelujah. Can we shout hallelujah, hallelujah, Jesus, amen. Siyahlala phansi bazalwane. Ngicela ukuthi ngibingelele uBishop baba wethu Fusdube nedanoni yakhe umama uTaki Dokotela ngiyakubingelela bafundisi nonke ngiyabonga kakhulu ukuthi sibonane ezikhulu zonke zebandla uBishop ungihlulile ngoba nami ngiyathandaza lapha eMlazi kwala sengimtshelile ngithi ufika ngibuza ukuthi nithandaza nini malume ngathi ngomsombuluko wabe sethi ke ngiyakufuna uzoshumayela ngomsombuluko kani hayi so ke angibanga saphika ngicela sifunde ke izwi kaNkulunkulu Ezekiel chapter 37 we are going to read the chapter 37 let us read few verses because of time we
We need to respect time because we know that many of you, they come to the place. Let us read the word of God. If there is konuthembi wala ekhaya angifundele ngokusheshsha. Hallelujah. Hallelujah. Ezekiel 37 From verse 1. from verse 1. Yes. Kwathi kuba inkosi uHezekiya ikuzwe lokho yaqebhula It's chapter 37, verse 1. Sorry. verse 5. From verse 1. Sincike khona lapho singasaya kwenye indawo. Yebo isigodi samathambo omileyo. Isandla sikaJehova sasiphezu kwami. Sangikhipha ngomoya kaJehova sangibeka phakathi esigodini sasigcwele amathambo. Wangidlulisa kuwo ngawasuveza. Bheka impela ayemaningi ngokwendlulelo kuso isigodi. Futhi ayome kakhulu. Wayesethi kimi ndodana yomuntu lamathambo asengaphila na. Ngathi Nkosi Jehova nguwena owaziyo. Wayesethi profeta phezu kwalamathambo uthi kuwo ninamathambo omileyo yizwani izwi likaJehova. Isho kanje Inkosi uJehova kulawo mathambo ithi bheka ngiyakufaka umoya kini niphile. Ngiyakubeka imisipha phezu kwenu, ngihlumise inyama phezu kwenu, nginimboze ngesikhumba, ngifake umoya kini niphile. Niyakukuzwa ukuthi nginguJehova. Verse 9. Verse and 9. 10. Yes. Wayesethi ndodana yomuntu profeta kuwo umoya. Profeta uthi kuwo isho kanje Inkosi uJehova ithi woza moya uvele emimoyeni yomine uphefumulele laba ababulewe ukuze baphile. Amen. Inkosi ayibusise ukufunda kwezwi layo. Amen. La ngokwesahluko ska Ezekiel u37 inceka uNkulunkulu le ewumprofeti. Lo mprofeti angazi i-communication yami i-right mayisizulu phela. Unga-interpret. La ngokwezwi kaNkulunkulu umfanekiso lo kodwa onobuqiniso nesiprofeti phakathi kwawo. Umfanekiso, This is a parable, kodwa futhi unezinto ezingamaqiniso kuwona. and it has some truth in it. Mawufunda umlando weBhayibheli, When you read the history of the Bible, kuthiwa lamathambo ekuthiwa ayomile kakhulu, they say this bone were too dry, very dry. alisho ukuthi aye kade omile kodwa kuthiwa aye ome kakhulu. They were very dry. That is the hopeless situation. Isimo lesi esingenathemba. And uthi umprofeti ke uma ekhuluma When the prophet speaks, uthi ngathathwa I was caught ngibanjwa isandla by the hand of God. Lesandla sikaNkulunkulu sangithatha sazongibeka esigodini. This hand of God, it took me to this place of dryness Esinalamathambo. where these bones were found. Iyathusa lento ukuthi uNkulunkulu
uyakwazi ukuthatha umuntu athatha umuntu azombeka endaweni esabekayo. It is a very scary thing when God will take someone and put him in a very dangerous or a scary place. Kuyathusa ukuthi uNkulunkulu umnini mandla onke uyakwazi ukuthi yena lo esimthandaza la simfastele kahle kangaka akuthathe azokubeka in the hopeless situation. The very fearful God that we worship can take you akubeke endaweni esabekayo. Angikhulumi ke la ngoSathane mina nabathakathi. I'm not talking Ngithi about the devil. uthathwa yilo owakufela azokubeka la The ekubeke one khona. who died for you and you place you in that place. Bazalwane nihlupha ngokuthi amen wena ngikuzwa nje. Yeah, I cannot hear your amen. Ngithi mina uthi umprofeti ku verse 1 The prophet says in verse 1, ngathathwa yilo odale izulu nomhlaba wazongibeka endaweni emnyama. I was taken by the creator of heaven and earth, and he placed me in the dark place. Wangisusa endaweni enethemba wangibeka endaweni engenathemba. You took me from the place of hope and put me in a hopeless place. Ngiyabuza kuNkulunkulu ukuthi kuyenzeka yini kanti umoya ongcwele akuthathe akubeke in the hopeless situation. Can it be true that the Holy Spirit can place you as many as ngenathemba Akubeke kwisishiqimba ongakazuzu sibone. and place you in a place where you have never seen? Hayi abathakathi. Not the witches. Akuthatha umoya ongcwele akubeka kwi-divorce ongakaze uyazi ukuthi lento yavela kuphi kanti ubekwe uye lo. The Holy Spirit will take you and put you in a divorce that you could not understand. Namhlanje ngizoprofeta phezu kwalamathambo. I've come to prophesy upon this book. Uyabona la ukhona. Where you are, Ungasabheka abantu. don't look at the people. Kodwa ubekwe isandla It sikaNkulunkulu. is the hand of God that placed you there. Ngenxa yethu bafowethu singene ku-2026 ku-2026 sibheke ukuthi sifakwe yimekamekeni sifakwe abantu kanti cha awufakwanga abantu kodwa ufakwe yilo othi konke kuyasebenzelana kube ngokuhle kwabamthandayo nababiziweyo necebo likaNkulunkulu uyafakana. It works for those that love him, who are called by his purpose. Uyafakana. He can testify. uNkulunkulu God, uyafakana. he testifies. Kodwa khona into engiyithanda ngayo. But there is something, Uma ekufakile uzoyenza futhi indlela yokuthi uzophuma when he puts you kanjani. there, he's got a way to take you Hallelujah. out. Ngike ngazi uPawuli ethi Like Paul, uthembekile yena he's faithful, ongayikuvuma who'll never ukuba allow nilingwe ngongaphezu kwamandla to enu be tempted upon what oyothi you noma can bear. senifakile That ekulingweni even though you're aphinde yenze indlela. that he created Sihamba a way. noNkulunkulu othembekileyo He's a faithful God. uyenza indlela. You know, he opens the way. Bishop Dube njengoba ngisho nje ngithi baba ungithintile ngaleli verse. Yeah, you have touched me with this verse. There was something that was in my heart, but it's another story. Hayi yabona indaba kaNkulunkulu mina ngiyazi nje. God's thing, it can shock you. Ngizonixoxela istory saloNkulunkulu kaHezekiya la. Nginixoxele nje istory. I will tell you a story about the God of this Ezekiel. Wake wangifaka esimekamekeni uNkulunkulu. He has put me in a very difficult situation. Ngathenga imoto yami eyikhumbi. I bought a car, a Kumbi car. Ngangisahlala emission. I was still at the mission. Ngithi hayi ngoba nakunemali encane lengiholelwa amakholo ake ngizama ukunyusa umkholo. Then I said, because I'm earning very little, let me try to make a raise here. uNkulunkulu wangifaka esimekamekeni. God put into the Again, most again, predicament situation. Hayi mangifika lo ngithenga kuyena ikhumbi athi kumina ayikhabazela ngoba uyindoda kaNkulunkulu ngizocela ukuthi okunye ubuye ukubona. Yeah, man of God, you'll pay later on. Hayi imoto ngiyithenge ke ngiphume ngayo. I bought the car and I went out of the garage with the car. Fike kaMacele lapha ekhaya. When I came home, Umacele, Akimtshelanga uMacele ukuthi ngithenga imoto. I didn't tell her that I was going to buy a car. Kanti imoto engiyithengile isiphelile injini. Hey, the engine finished.
Genieless. ngifike ngimtshela uMacele ngithi Macele khona isilwane sikamhlolo esilamnyango. Hey, there's something. Hey, I've got a beast outside there. There's a beast. It's Aphuma Lua. unkosikazi wami wasemakhaya ke sigaba semakhaya aphuma kikiza athi ngangazi ukuthi ngigana isilwane sikamhlolo khabazela kamavovo mumbo kayihlanda athi windoda Yeah, man. awu You're kanti the ngithenga man. isifala kahle sokutala nesokugcina It's mega, mega. kushaya isikhathi sokuthi athi lo ngithenga kuyena ke sayocela ukuthi le mali eyibalance ngiyikhokhe kupheleni kwenyanga sengithi imoto mayiseyisebenza ke ngizobe sengiyayikhokha ke imali ke sengigalile ukutshela abanye abafundisi I've abawenza started kwethu informing some of my colleagues. ocolleague enginabo lapha esontweni Some of my colleagues, I narrated the ngithi story. ha bafana kazi I nanti said, kogcina phansi boys, look at ngithi me. washitsha ukhale epletini Yes. hayi yangena imoto yami la kwakulo mgwaqo wona lo yangena khona la idriver yimini impela I was the driver of the car. hey ngithi mangifika la ngalayisha kabili kathathu Then I took 2 loads, kathi imoto hayi angiyakazi and the car said, I'm not moving thina anymore. izandla bazalwane I'm moving anymore. awu isishayile igasket awu sengimfonela uMacele ngithi sengilayishile kathathu Then la I've narrated the story to sengilayishile my I said, I've got kathathu the load, the car is full. ngangiphethe u500 rand usula phakathi 500 in my pocket. imoto avela afuna 12,000 And money required ngangena 20,000. esigodini samathambo Then I omile was in the valley of the dry bones. uyabona njengoba ngishumayela kukhona abantu abala endlini basayimeka make The people who are in these dry lalela mntaka baba uzoyenza indlela you'll create a way. uthembekile uNkulunkulu wethu God is faithful. Our God is faithful. ukhokho 12,000 hayi sibayikhande ibuye 5,000, then I send it back. sengiyahluleka ukhokha installment sendoda I was unable now to pay kube inyanga yokuqala the first installment, kube inyanga the yesibili second month, kube inyanga the yesithathu third month. ngiyahluleka ukhokha installment ngiyabona ukuthi I'm failing to pay. kwaze kwamnyama la ngikhona It was so dark where I was. mangifika ekhaya kunkosikazi ngithi we mem So, man, hayi ongizama akukho okufihlile ma'am, can't you help me? Don't athi you have something unkosikazi that you have hidden? athi unkosikazi kahleke Wait. wawuhamba nobani uyoyithenga Who accompanied you when you were buying this car? athi lowo wawuhamba naye uyoyithenga akakuzame yabafowethu Brothers, ithini bishop Bishop, ngasala ngedwa I was left alone ngisesigodini samathambo omileyo in the valley of the dry bones. uyabona kulezo zinsuku bishop In those days, Bishop, ngangibona ukuthi umshado wami uyaphela I could see that my marriage is coming uqedwa to yikhumi just a cum is going to finish unkosikazi my. wayikikizela mhla ifika The day the car arrived, kodwa mhla isidala iy'nkinga when it waphuma created problems, ngasala ngedwa I was left alone. uthi wenzekile ngangingedwa kulesi godi Ezekiel said I was alone. In this place. nginobumnyama kuphela It was only darkness. Ouches. hayi ngiqale ngithola incwadi kulo owayethe kumina uzongibekezelela ngoba nginceka uNkulunkulu ngithola incwadi ngimtshele ngithi yabona manje sengiqalile sesito ukuthi ngithi ma engifonela ngivela ngibe busy noma When you nginikeze phone, umfana then ucingo they get ngithi busy. obambe lapho nkosikazi athi unkosikazi ngithini kuyena What must I say if I respond to this call? beka Say something. Say something. ngitshela ukuthi ngizobuye Tell him that I will pay later on. thana suku unkosikazi wathi ngathi ngithi ngiyamnika wathi hayi nangu ukuthi angikushela ukuthi Then he said, Hewa, this is the one. Shango Hewa. kwafika
kwafika ingelosi engicabanga ukuthi kwake yakamkhize ngoba le ngelosi kwangena kaNkulunkulu Then- kwakhona into ethi kumina ngoba seyangijaga kwakhona into ethi kula ekasathane kodwa kuyona There kaNkulunkulu was something Satanish. ngathi ngizozibamba ingcingo zakhe manje lo baba There's I'm going to receive this ngeke call. ngiloke ngibaleka enye I'm not indoda going to run away. enye indoda phambi kwankosikazi Running wami away in front of my. wathi libamba ngathi ngithe anginamali Then I said, I told you I don't have money. wathi uyafona ngathi ngithe anginamali I said, hey, ngikutshalile. I don't have money. wathi athi uyafona ngathi ngithi fuck off Oh, hallelujah. uyabona ukuthi nihleka ngoba ngikhuluma nani ngoba ningabangcwele Yeah. uyabona njengoba ngikhuluma kanje ngikhuluma ngoba ngisehluleki Because I am a failure. kodwa ngisizwa umoya ongcwele But I'm being assisted by umoya the Spirit, kaNkulunkulu the Spirit of the living God. hawu ngathi ngibona ngelinye ilanga ngabona kufika incwadi kaSheriff One day I received Sheriff's letter. ifika emishini endaweni niyazazi imishini Hey, Nkosami came at the mission, a holy place, indawo enamadikoni akhona aphothi izindevu where the demons Amadikoni. bed. the deacons The demons, aneyindevu ezinde akhona they've got long beards. They're there. yafika incwadi The letter arrived. ngiyasaba ukutshela i-church council ukuthi ngiyakweleta I'm afraid to tell the church council. that umbhede I'm- engilala kuwona owasemishini Hey, the bed of life osofa belongs to engilala the mission. kuwona Sofas, abasemishini they belong to the mission. ifriji engidla kulona The elasemishini fridge belongs to the mission. isonto engihlala kulona elasemishini The church where I'm staying belongs to the mission. umefika usheriff How the sheriff came. The sheriff came. sengi yame oh hallelujah temba Hey, Kolkata. Oh, hallelujah. Kesono sa. Nasama. Mangithola incwadi kaSheriff. When I received sheriff's letter, uSheriff ufike wabalosofa engebona bami. he counted the sofas that didn't belong to Wathi me. siyawudla lo He sofa. said, we are taking this one, Wathi nalo sofa we are siyawudla. taking the other one, Nale fridge siyalidla. taking the fridge. Zonke izinto zesonto kufanele zidliwe. Everything that belongs to the church. is supposed Ayibona to be possessed. ngiphuma emaphepheni wonke akhona kwaZulu Natal. I could see myself on newspapers. Mangithi ngiyekameleni la sihlala khona ngonkosikazi. When I went to my bedroom, Senginomngcele la sihlala khona. hey, there's a separation now. Unkosikazi la ubeka ublanket The wakhe. wife has created a bridge now with the blanket. Yebafowethu uyakwazi ukuba sesigodini samathambo omileyo kakhulu. Bakhona yini abantu abasesigodini la endlini? Bakhona yini abantu abasesigodi? Profeta, can this bone live again? Hi, bafowethu, can this bone live again? Can this bone live again? Hi, bo. Mangithi ngiyamthinta umemla ubeke umngcele endlini yakhe. She has put a Ekamereni separation lethu in her own bedroom. in the holy matrimony. Endaweni engcwele yomshado. Mangithi ngimthinta ngesandla. When I try to touch her by my hand, Asibambe isandla sibusele kumina. then you hold my hand and put it back to me. Ngithi ngibeka unyawo. When I try and put my feet, Alibambe
ilambu ngiyawalibuyisela Take my kumina foot and put it back to me. kodwa ngathi kukhona isandla But there's a kukhona hand. isandla The hand. ngiyazizwa ukuthi ngiyashumela I can feel that. angazi noma ngishumeza abasadusi nabafarisi yini can this bone live again Asangaphila yini? yazi ngimsaba unkosikazi wami engathi angimlobolanga I was so scared to my wife as if I Khona didn't insuku la pay Bishop the wealth bride. engake ngibuke zonke imeshi zebhola ngibuka ye-Manchester ngibuke zonke ngiyibuke ngifuna ukufika eselele ekamereni I want to arrive while she's ngoba asleep sengiyamsaba ngenxa yesikweletu because I'm scared because of this debt. ma uvuka ekuseni When I wake up in the ukhuluma morning, igama uvela athi ya khona uzake nivele nithi nabizwa sekudliwe iy'mpahla zasesontweni you were called. he nami ngoba ngingala ngithi hayibo mem Madam, kodwa wake wayibamba phela imali nje wakhesha apho kokuqala you want to nokwesibili receive the money, ma'am. athi hayi wawungirobhile vele You robbed me from the beginning. wabakhona umngcele wabakhona umngcele There wabakhona was that umngcele separation. kanti khona iphutha elenzekile la kulabantu laba abo-sheriff kule ncwadi yabo There was a mistake in Sheriff's letter. ngihlala ka-C 295 bona babhale u-C 296 They wrote a wrong ngithi nami address. ngiyayibheka le ncwadi usheriff uthi uzofika within 4 days ezolanda impahla ngithi ngiyabheka ngithi hayi u-6 lo akuyena u-5 This is not 5. A mistake. ngibiza ummeli wami uzondi ngithi ezondi I called my lawyer. labantu bangene kwami kodwa ngiyabona bona bebeze kanamba kanti icala ngiyalazi elami I know. hayi wathi uzondi hayi yabona ke bishop singawudlala umlabalaba kancane sithi o5 no6 akufani kuthi ukudileya kancane hawu wathi ukudileya bangidileyisa ngo3 months wabuya usheriff There was a delay of 3 months. Then the sheriff came back. ekamereni akusalaleki I cannot sleep in my own bedroom. amadikoni sengiwasaba sengathi abathakathi banade bangene kuyakhushuka mangena lapha esontweni beza nje ngizongishwabana nentshumayelo iphela ngingakayiqedi meke wangibheka nje When the Ngithi, demon "Hey, look- kambe ngizophuma ephephe kukhona abantu abalandlini abanefear There are people who've got fear in this house. I want us to ngifuna sikakathandazi Before we pray, ngiyayizwa ingelosi I can hear the angel. uyazi into eyenzeka lapho kwebhishophi ngiyakhumula ngangeqa nje la erobotini kaSmith City I was crossing this robot. ngiyalapha kwaSteers ngihamba vele umzimba uphansi Yeah, my body has failed me already. ngizucingo likhala isibanga sikamhlola iNokia yami lapha usigedlemba The phone ngizwa rang. likhala ngithi It ngiyalibamba ran. ngithi mhlambe yibo labameli hawu ufona ingane isegoli ingane yentombazane yasisho isibongo sayo A daughter in Joburg. yathi ubaba umambo lowo ngathi yebo uye phela uma ungena mali ukhulumela phezulu yamemeza If you don't have money, you can kanomemeziswa shout. umemeziswa kungamnamali The shout is the shout of ngathi yebo kuwe street ngicabanga ngiyamemeza ngizama ukugain confidence yebo ithi ngane do you remember itende owawulibeke eMontclair Salikhumbula ini tender that you pitch at Mount Clare. iwusho unyaka Then he stated the year. ngithi hayi ngiyalikhumbula Then I said, I remember. bese idlengane ngaphenduka kulelo tende Yeah, I received Christ in that time. nganginengane encane I was that little child. ina 3 months 3 months. washumayela ngaphenduka You preached the word and I was converted. abesethi ngiyamhlonipha uNkulunkulu wakho Then he says, I respect the God in you. hawa kwayilodwa ngangingasenandaba khona ukuhlonipha uNkulunkulu wami hayi ngijahela ukuthi akaqeda ukukhuluma ngoba anginandaba nalento ayishoyo Because I don't care what she's saying about. ngoba kwayilo uNkulunkulu ngathi ngisamfuni It was like the God that I didn't want. la engibeke khona Where he placed me. unkosikazi wami ngiyamesaba endlini
I'm scared of my wife. Izinto zonke ngiyayisaba, ngisaba I'm nephepha. scared of everything. I'm scared of newspapers. Athi kodwa uNkulunkulu wakho mkhulu. Ngithi ya ngani yami mkhulu ke wenzeni? What did he do? Wenzeni? What did God do? Ithi ngane. Hayi. Before sikhulume baba. Akonginikeze account yakho. Eish. Give me your account. Mfowethu hayi bafowethu. Yabafowethu. Lenza kwethu. Akhona ama calls azongena. They are called. Azovuleka amathuna. They are called. Azovuleka amathuna. Aphumo Lazaro. Azovuleka amathuna. Azovuleka amajele. Avaliweyo. Can these bones live again? Then I gave him my account. Ngiyawazi ama blessing baba ke bangibeke kuwona kusho umunye u2000 ke lo. Then I thought he was going to give me 2,000. Hey. Uyazi bishop. Ngayizwa iaccount kuthi khahla khahla. Kuthi khahla khahla. Hayibo. Ay ngomzimba ophansi ngithi ngishiye ekhaya abameli kusele 3 days. Lawyers are waiting for 3 Bazodla yonke days. into yemission. And they were going to repossess everything in the mission. How can these bones Lamathambo. live again? Asengaphila yini? Ake nithi izandla. Just do like this. Ngiyazi bishop sengizokunika i-microphone. Just do like Sengizokunika i-microphone. Hallelujah. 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 Ngithi lo mshado lowo That's the best. ekusenomngcele kuwona can live again. Asengaphila. Ngithi lo relationship yakho That can relationship. live again. Asengaphila yini? Hayibo. Umikhala lento. Hayi ngiyibuka ngibona o9 la, ngibona o9, ngibona o0 In the nine inqwaba. and the zeros and the zeros. Hayi ngiye khona iATM lapha ya. Ngithi ake ngishaye ngibona u100 ukuthi 100 uzophuma angakabongi. Check, Mangithi 100 uphume. Ngibona o0 basoloke bethe. Hayi ngithi ake ngishaye wesibili, ake ngishaye 1000. Let me take 1,000 now. Liphume. 1,000. Ngishaye lesibili, Another liphume. 1,000. Ngithi ngibuka ibalance. Oh, zero. Bese ngithi kanti wena Nkosi unami njalo. Oh, Hallelujah. hallelujah. Kanti unami njalo. Kind of God. Kanti unami njalo. Hey. Kanti wena Nkosi unami njalo. You're with me all the time. Mangibuka ibalance ngithi Jesu. Hayi, lo 3 days obose. This Ngivele ngenza into ngano50 bishop esandleni. Ngavele ngangena ka stairs. Ngabiza yonke inhlobo yokudla elizoyidla, ngabiza nejuice. Ngadla. Ngasuka lapho ngithama ngiqeda ukudla, ngaya ka spa. Kuthi ngithi kwena usazobhala ngo4. Yeah. Lelo thuna lizovuleka. That's great. Lelo thuna siyalivula ngegama lika Jesu. In the name of Jesus. Uyabona ke? Changa ngihamba ngemoto yami lapha kangibiza ngojet, kangibiza ngesiphaphalazi. Yeah. Nayo yaphushwa lento ikime emgwaqweni kuyimvulina ngithi inkosikazi akawuphush uyisidudla It was a kunkosikazi push ngemuva. church car. Hayi. Uyazi yabafowethu alikho ithuna elingeke livuleke. There is no grave that cannot Now. be opened. Ngigrosa lapha ka spa angakayicabanga indaba yezikweleti ngigrosa I'm not thinking about all the- ngithi mangifika ekhaya ngingangena endlini I didn't enter the house. ngithi macele Then I said, macele ngivula ibhuthi I opened the book. ngithi inkosikazi akawubheke lapha athi mayifika unkosikazi kugcwele wena oros kugcwele yonke into avela athi unkosikazi athi kodwa baba kaQhawe myeni wami waba njani What kind of a man are you? siyakweleta ngala uyogrosa ngala Owing people your way. ngiphathela ibhega yakastairs ngithi mema kokala uyibusise. Let's just start memutisias. Can these bones live again? Lamataba asengaphila yini? Hayi Asengaphila yini lamataba? asengaphila Can these bones? asengaphila Can these bones? ngiyafuna live again? sesingena emthandazweni. In your prayer, Hey ngafika kubelungu sengiyiphethe imali ngithi
Sangithi sangikhuluma lamagama engiwakhuluma ekuqaleni sengiyaphetha kangiwakhuluma. Ngithi uhlala ukungijwayela nina. Sani ukungijwayela nina. Ngithi pat. Ngathi what next? Angithela nomlungu. Shodani. Wathi umlungu akangikholwanga umlungu. The Uyabafowethu. white man couldn't Uyabona understand. sesithandaza. Uthi uNkulunkulu Bishop Dube. Prophet. Prophesy. Yenza njani? Prophesy. Ithi kungabe sengiyamemeza. Ngamemeza kumatha. I started shouting on this boat. Uthi noma yome kakhulu. Even though they were too tired, Ehlakazekile. being scattered. Division. There was division of Ehlakazekile. They were scattered. Uthi ngezwa. Then I heard Kwasuka ikhanda lasethambo. Elekhanda. the bone of a head Laya ngasekhanda. and went to another. Kwasuka lomlenze. The bone of a Laya leg ngasemlenzeni. moved to the neck. Kwasuka lesandla. The one to the Laya head esandleni. and went to the Zonke neck. izinto zabuyela la zazikhona. Everything went Uthi ngezwa ubugqubuqgubu ngezwa umsindo. Ehlangana amathambo. Ake sinameza bazalwane. Sinangayinyawo. Sintazohlangana. Azohlangana. These bones Azohlangana. definitely come Azohlangana. Sizobuyela. Izinto lasazikhona. to its original place. Cela sikhule izandla zethu sonke. Siyimise phezulu izandla zethu. Let us raise our hands. Bona wami imicrophone yakhe iyahluka namhlanje. Nazo ubugunquguqu. I heard a great sound. Yazi umsindo onamandla. I heard a mighty sound. Amathambo ehlangana. Bones coming together. Eledolo libuyela edolweni. The knee bone going to the knee. Elikabhozo libuyela The kubhozo. toe bone going to the toe. Ayakade lamathambo ahlala laphaya. They've long been there. Kuthi akisho lento. uNkulunkulu wethu is a God of restoration. uNkulunkulu obuyisela izinto. Noma bese kutray kangakanani. Even though things were too Kodwa dark, izinto zizobuyela. things are going to use Ama finances ethu azobuyela. our finances. Before nginikeza uBishop le microphone. Ngizocela abazalwane base ECC. ECC. Kasenza umsindo esikhaskaza sawe. Let us make a great noise, a noise that Before we've never done. siwenze, Before we do that noise, ngifuna ukudeclare ama finances enu. ngifuna ukumemezela over your money. Laba banayikweleta kayiphela ikweleta. Those who got that come to an end. Laba banama divisions. Those who kuhlukana. Imindeni yabo ehlukene. Families being separated. Engahambelani. Families that are not. 2026 Nyaka ka-2020. is the year of restoration. Kuyisalwa kwezinto. 2026 2026. is the year of hope. 2026 is the year of abundance. 2026 unyaka wokuchithima. Ngizobala ngithi 3 2 1 0 uzoyishaya izandla sakade kaze uphinde uyishaye uskriime ubize igama kaJesu. 3 2 1 0. Hallelujah. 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 Jesus. Praise the Lord.